Nanka amazwibela esigibela phezu kwawo kusihlwa. Sanibonani, igama lami nguKhuzimbi wakaMbambo. Namhlanje sonethulela awu ngiyabonga nkosikazi. Lona unkosikazi wami uZiningi naye wakaMbambo. Namhlanje size ngodaba olubucayi kakhulu. Nkosikazi. Baba. Namhlanje ngilethe nabo abantu bakakhumbula ekhaya. Oh. Bazosihlaba ngembuzo phela Sanibonani. mayelana nodaba Okay. lengane eyalahleka ngomnyaka ka-2022. Mntanami. Lwesiphuma kuwona. Le ngane-ke le egijima nezinkwa ku-Facebook naku-TV naku-Albany evela esikoleni ingane yami leyo. Ewu, baba. Nangu unkosikazi wami uyayazi. Ingane yami leyo yangilahlekela ngiyayifuna back. Ayibuye ize la mina ngiyayifuna ngiyayibona isigijima nasemabhasini o-Albany sivele yonke indawo ko-Facebook nako-TikTok nako-Instagrams. Ngiyayifuna ayibuye. Ubaba bantu ithambo lwakhe liyaphila ngoba uyaphila umntanami. Hayi uzobuya, uzobuya. Hayi akabuye manje ingane yami leyo ngayizala kanzima angilalanga. Kunzima. Angilalanga ngijuluka ngimanzi te. Ngoba babiyembe beyabona ukuthi hayi umntana. Hayi Ayithanda phela leli yembe umntwana uyakhumbula kodwa. Hayi iyembe leli ke hayi ingane yami isigijima odakeni manje na nezinkwa. Ubanda la kangaka ubusika. Ithi ingane yami ayigijime Ayiswele nezinkwa. umntwanethu siyacela. Hayi khumbula ekhaya. Ayikhumbula ingane ekhaya. Ingane yami nje ngiyayifuna. Hayi baba sithemba ukuthi bazowenza umsebenzi. Hayi musukhala nkosikazi. Wakhali wena madulu wami wena savana yami ngayithenga le Kimberley. Ungakhali kodwa ke khumbula ekhaya. Khumbula ukuthi njalo ingane siyayifuna ibuye back. Manje ungakhali ke phela nawe sithando sami abantu bakhumbula ekhaya bazosisiza ukusibuyisela ingane yethu.